ngifuna indoda nje kube indoda because I am a woman at the end of the day, ngumuntu wesifazane. It's just that nginephipi nje qha. Nkosi yami uNkulunkulu ngazi ukuthi wayengigile ngani. Ngasho ngathi mina ukube bekuyimina, ngayipost ipost ngasho ukuthi mina uma uzazi ukuthi wake walala nami, uma uzazi ukuthi wake wangishela, or said something, or sake saba ne one night stand or something, wakhuluma udoti. Nasi, I'll show you. Ngizoku-expose. Ngihlangabezile nazile nabefundisi or abantu iy'nceku zaNkulunkulu ezikholwayo ezihlonishwayo evangelini ezimkhonza uNkulunkulu, but abantu abebeza kumina bengishela. Ubona ukuthi nalokushela umuntu azokushela ngawo uza nokungcola, ungcolile, ukhuluma amanyala. Yet abantu siyathuka mihla namalanga, thina sithukela impilo esiyiphilayo. Ngisho ngithi labantu ababapraise abalapha phezulu kube bayawazi amanyala abawenza. Yabona mina ngokwami mengathiwa nje ukuphenduka izinto, yazi baningi abantu abangavela obala. Sanibonani, igama lami uThedi wakamthiyane Sibongo, from Durban kwaMakhutha, ngizalelwe khona. So ngakhulela endaweni yaseHarding, ngihambe ngina 7 years from kaMakhutha ngiyoqala isikole eHarding kubo kababa wami up until I finished umatric wami, ngabe sengibuyela back full time ngala eThekwini eMakhutha. But then kulami njalo ngizalelwe kaMakhutha, ngahamba ngayofunda endaweni yasemakhaya eHarding, ngaze ngaqeda umatric ngabuyela ngala eThekwini, and I'm a transgender woman. I'm 28 years old. So ngizoqala ngokuthi nje ukukhula kwami lana from kaMakhutha ngize ngengikwazi ukukhumbula konke kahle cause ngina 7 ezinye izinto angizikhumbuli kahle, but then ngahamba ngaya emakhaya. Uma ngifika emakhaya nje isemakhaya ngempela ke kababa wami eHarding, so kuyaluswa kwenziwa yonke lento ngabe umfana. Okay, so indaba yami kanjena, mina mengifika ekhaya bengingalusi ngendlela ubaba engithanda ngayo, so bengingane ehlala ekhaya up until kuze kushaya isikhathi okay sokuthi ngizohamba nami sengiyolusa. But into bengiyenza kakhulu bengidlala namantombazane, besibaningi ingane ekhaya ngoba imizi yakhe lena khona umuzi kababa omncane kakhulu enzansi, so besibaningi khona ingane zamantombazane nezabafana. But most of the time nje mina bengidlala namantombazane cause kukhona omunye cousin sister wami ekuthiwa Mbali, yena nje bengidlala naye kakhulu, sidlala imizi. So kwashaya isikhathi sokuthi la sengiyakhona ekwaluseni ngiyolusa iy'nkomo. So into bengiyenza mengabe sengifike ekwaluseni, one okokuqala ingane zangasekhaya bengawuphathi lokhu nje umphako, like mekuye ekwaluseni mina bengiphatha umphako ngiyodlela khona, ngifike noma sengifika khona mekwakhiwa iy'nkomo zobumba, uthola ukuthi mina ngizozama ukwenza something, ngiphendle indawo ukuthi ngakhe kube khona nomuzi, ngizakhe le nkomo, ngakhe nesiba kube khona umuzi, ngigcine sengakha abantu, ngiphathe idwedwe ekhaya, ngifike ngibagqokise, ngenze abantu nje lana. Ngiphinde benginanento ukuthi ngithande nokuphatha mhlambe nezinto zokulokhunja zokupheka, mhlambe izinto uthola ukuthi khona la ekwaluseni sengiyapheka, besibuye sibe nanendaba yokuthi mhlawumbe uthola ukuthi kuyadlalwa khona imidlalo edlalwayo. Uthola ukuthi ngangithanda kakhulu kuba umama-ke, uthola ukuthi ngiletha indaba yokuthi kuzodlala omasigcozi la kwaluseni. Bayakwazi abantu abaningi nje engiluseni nabo bangasekhaya bayazi cause ngilusile, into ebengeke ngize ngiyibalekele do mina ngangizazi. I never felt for even once ukuthi like I'm a boy, bengizizwa ukuthi kanjani. But then ngenxa ye-environment ebengikhulela kuyona ngingakwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle, so bengenza yonke leyo nto. Ngiyakhumbula ukuthi bekuye kushaye lesikhathi lesokuthi mhlambe kuyobhukudwa, of which I think baningi nasemakhaya abantu who are gays who falls under LGBTQI+ community cause iziyenzeka laphayana emanzini mengabe sekubhukudwa. So ngiyakhumbula kukhona abafana nje bangasekhaya bese sithi mesibhukuda ngithanda uthola ukuthi ngibhukuda nabo, uthola ukuthi khona, oh God forgive me, izinto
Bese sizogcina mhlambe sesizenza uthola ukuthi sesiyathintana laphayana, kube nje ileyo nto leyo, mhlambe omunye uthola ukuthi sizoze sithole, angazi ukuthi sesiyi-understand-a kanjani lento sayingani, cause lapho I think asengilako 8, 9 years kanje, 10 years. Thola ukuthi mhlambe mesizothola indawo mhlambe ecashini, mhlambe siyonqanda iy'nkomo le, mhlambe uzothola sesibambana lapho sesiqabulana, and we never told anyone ukuthi mhlambe siyathandana la or sekwenzeka ukuthi. So ngakhula kanjalo ngiye esikoleni, ngiqala amabanga amaphansi esikoleni sangasekhaya eNcabhela. So nalapho nabangani, wayekhona umngane oyedwa enganginayo owumfana, but then abangani bami abaningi kwakwamantombazane, noma kuyodliwa nge-break ngidla namantombazane. So ikanjalo I have experienced i-bullying-ke lapho kakhulu, cause khona abanye abafana babe nokungigcona ukuthi indaba ngihlezi ngihamba namantombazane, kwathi and they would call me names. So kwakungiphatha kabi lokho, kodwa kokunye ngiphinde nginganginaki, ngisho ukuthi ngizoqhubeka mina nengiyikona. Then I remember there was a time lana ngangifunda u-second year, into kuthiwa nokuthela upetrol emluleni or whatsoever. Uma engithengele ilokhunja ibhluke la grey lesikole elalinozipho eceleni. Yazi ngisakhumbula kahle nje kulowo nyaka. So izingane zaziya ngokungihleka kuthiwe ngigqoke usichama ngaphi. So kushiwo kuthiwa ngempela, and they would definitely confirm ukuthi hayi mina ngistabane and so forth. So kwaphinde futhi angazi nayo ukuthi kwakwenzakalani, ngaphinde ngaba nobhaka. Iy'ngane zaziba nobhaka nje abajwayelekile, wawungazi ukuthi unodolo wawulime, ngisawukhumbula nje lowo bhaka wawulime. Ngiphinde ngigcone nangalokho, but then kokunye kwakuphinde ngingazweli, kokunye nginginake, like ngangize kokunye uthola ukuthi ngiyanqena ngisho ukuya esikoleni-ke manje, ngoba ngiyazi ukuthi for sure khona ley'ngane lezi ezizongigcona. Cause ngiyakhumbula komunye unyaka khona umfana nje owayengihlukumeza lokhu kwangempela, ngangifunda u-grade 3, owayengihlukumeza ehleze ngigcona, uthola ukuthi uzongishaya ngisho ukungishaya. Laba lodwa ilanga kodwa kuphuma isikole, ayenze lento yakhe lo mfana lona, lokhu engigcona ngendaba ukuthi nje mina ngithambile ngimufi and all that. Ngajika lapha, ngazi ukuthi kwenzakalani mina, but then ngajika, angazi ukuthi ngangithi amandla ngiwathathe pho kuzongenzalani, but ngathi uma ngimshaya washayeka salwa, kangokuthi ngamshaya ngaze ngamginqa phansi. Uyakwazi ukuze methi umuntu umshaye waze wamdunusele. But I didn't do that, mina ngamshaya ngaze ngagquma phezu kwakhe ngezinga ekhanda lakhe like ngimshaya, and funny wagcina ngalelo langa ukungihlukumeza. So okunye kwakho engihlangabezane nakho ekukhuleni kwami. Okay, ekhaya-ke kukhona umamncane wami wayekhona, kusho ukuthi engicabanga ukuthi wayibona lento, akahlala ngibuza athi, wethu unayo kodwa intombi? And ngendlela engangiphika ngayo ngangivele ngithi yes nginayo. Athi pho indaba singaze siyibone, I think ngango grade 6, grade 7 lapha. Athi indaba singaze siyibone, ngisho ukuthi hayi nizoyibona ngelinye ilanga. Ngangiphika ngize ngijuluke. Okay, ezinye izinto cause ekhaya angaze ngibatshe lokho ngangilokhu ngiphika, but nabo i-most yabo bathi manje noma sesikhuluma basho ukuthi hayi babebona, cause mina ekhaya ngiqale ngimncane kakhulu ukupheka. Ngangakafiki ngisho high school ngipheka ekhaya. Bengihamba mengabe ngayile ekuluseni, mhlambe mengabe kuthiwa isebusika iy'nkomo akuluswa, bengihamba ngiyotheza namantombazane ngasekhaya, uyotheza emakhaya, ngihambe ngiyotheza ekhaya. Mengabe siyokha amanzi bengekho mpompi emagcekeni, ubhuti wami wayethatha isigubhu mhlambe abambe noma ibhakede abambe ngezandla or ngebhala, mina ibhakede ngangilithwala ekhanda. Ngiyakhumbula ngaqala ukuthwala, ngithwala u-10 litre, kwakukhona no-15 litre. Kwathi mabe ngilokhu ngikhula ngathwala u-15 litre nguthwala ekhanda. And akekho umuntu wayengibuza ngalokho. Ukusinda ngakwazi mina, I think ngangino 10 years, 11 years, ngikwazi ukusinda phansi, kwakusindwa ngobulongo ekhaya. So ngangisinda, and akekho umuntu wayengiquestiona ngalokho. So izinto ey'ningi nje bengingathanda ukwenza imisebenzi yabafana ekhaya. Kufana nokuthi noma kuthiwa kuyolinywa, mina ngangayi emasimini like kuyolima ney'nkomo, ukubophela iy'nkomo, noma kuthiwa mhlambe kukhona abantu abasebenzayo kuyakhiwa ekhaya. Mina into engangenza kwakuthiwa angidile nokudla, like ngiyapheka, ngilungisela abantu laba abasebenzayo ukudla. So ngathina ama-signs abemaningi ekhona, but abekho abantu abebengibuza phandle kwalo mamncane wami, ngisho ukuthi yena wayeke ngibuza because sasona umuntu okhululekile nje,
owayekangibuza nje lokho. So ever since ngikhula impilo bekanjalo up until ngize ngifike e-high school. So uma ngifika e-high school ila engaba khona nenhlanhla ukuthi ngihlangane with my best friend kwaku 2011 sisabangani namanje. Umngani wami ngamthola e-school, he's gay. So masihlangana ka grade 8 sazwana nje naye without ukuthi omunye atshela omunye ukuthi kukanje kanje. So safike nje ukuthi siyaklikha nabanye amantombazane saba bangani sonke. Yaqala ke indaba yokubhulisheka kakhulu nokubizwa ngamagama e-high school, cause ila engase ngiqala khona ngingakhoni ukufihla kahle ngendlela cause nasengiqala ukukhuleka kusho ukuthi nasemqondweni ngikhululeka. And kukhona into eyangittraumatize ngika grade 8 engingazi ukuthi kwakwenzakalani ngomzimba wami cause ngangisasaba nokuphumela ngaphandle ukuthi ngikanjena. Ngizwa amabele ami ebuhlungu and ngithi ngiyabuka kwesinye isikhathi ngibona ukuthi hayibo ngathi ayakhula amabele ami. I remember nganginevesti elimhlophe laselidala, ngalidabula ngalenza laba lifishane, so ngangiwabopha amalokhunja amabele ngenzela ukuthi akangakhuli kungaveli because ayiqala ubona ukuthi ngazi ukuthi afuna ukukhula. So I think ngalesikhathi nganga-understand ukuthi kwenzakalani. So okay, ngifuna ngiqhubeke. And enye into nganginakho vele okokunye uthola ukuthi ngigqokile ubhuluke la grey esikoleni, ngigqoka konke. So even abantu they would ask me ukuthi kahle kahle ngiyini, ngumfana noma ngiyintombazane yini mina. So and I would tell them ukuthi no, ngumfana. And abanye babephikisa, komunye wayephikisa ngangokuthi azathi umuntu mvezele ufuna ukubona ukuthi ngempela umfana yini. So yaba njalo impilo yami. I've never dated a girl before empilweni ever since nje ngiphila nje kanjena. So I had friends abamantombazane ababengilamulela kokunye mengabe angithi ngangizama ukuyifihla ngayo yonke le ndlela but kokunye futhi akufihleki. I remember uSuleka noLungisile abangani bami bandla ebake bangilamulela cause abantu ngavele mekubuza ukuthi uba intombi yakho cause abafana babe nalodwa abafana basesikoleni ukuthi wena uba intombi yakho nje ukuthi awusengisita abantu futhi ngithi hayi uSuleka noLungisile ngithi ngijola nabo. And nawo babezivele bavuma bathi yes siyajola, ngithi nje ngijola nabo bobawu2. So abanjani impilo. Othisha I remember bakhona othisha ababenako ukucwasana esikoleni la engangifunda khona e-high school cause they would call you mhlambe especially laba bamaXhosa. I remember there was this teacher uMam Dayave lathi enontombi like firstly uyangibona ngigqoka ibhuluku la grey uyabona ukuthi I'm a boy. So angazi ngamtshela ukuthi okay I'm a transgender or I prefer to be called a woman, but athi nontombi. And ngaleso sikhathi uthola ukuthi class lizohleka lonke owathi eMambuthuma cause isibongo sababa wami uMbuthuma mhlawumbe athi eMambuthuma izinto ekanjalo cause ngaleso sikhathi ngangaka understand ukuthi kahle kahle ngikanjani, but ngangazi ukuthi okay angisiyena umfana ngokuphelele but ngingaka understand, ngingakabi open. So kwakungiphatha kabi kakhulu lokho kangangokuthi kokunye ngangize ngikhali like eclassini, but then I thank God ukuthi nganginabangani ababehlezi benami njalo ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi hayi bazongenza ukuthi ngibe right ekugcineni. So sithi ukuyiqhuba up until kwafika isikhathi sokuthi ngibe nama tracksuit esikole. So I think it's where I found a relief because ngangugqoka ugrey ngangawuthandi cause kwangavumelekile vele ukuthi umfana agqoke iskate or whatsoever. So almost everything ngagqoka ama tracksuit. Ngangisebenza indaba yokuthi okay mengibuya esikoleni kumele ngiwashe ama tracksuit ami cause ama tracksuit asesikoleni ayi unisex but isikhathi esiningi ayigqoka amantombazane, abafana basesikoleni babengakagqoki cause indlela ayakhiwe ngayo ayakhiwe as if abantu besifazane. So they would make me feel more comfortable if ngikulawo ama tracksuit lawo. So ngafunda isikole ngaqeda. Okay kuthe cause yonke leminyaka le bengakaze ngijole. Hayi ke ngafika ka grade 10. So there was this guy esasifunda naye esikoleni but I won't mention igama lakhe.
Okay, angishelo in fact wayesekade lokhu engishela I think from grade 9 engishela on Facebook. Cause I think wayesaba naye ngoba kwi-closet ukuthi mhlawumbe akhulume nami esikoleni oyisihlangaleleni. So wangiqala ungishela nje from grade 9, so ngingayi-entertain indaba yakhe. Okay, ngithe sengika grade 10 no, grade 11 in fact, grade 11 sengihlala emqashweni. Okay, hayi ngigcine ngimqomile. Hayi sajola kukuhle nje but ifihla into ethi bathi nje umjolo wethu nje wawuvutha kwaze kwafika ekuthenini Nkosi yami nkomo yama. So kwaze kwafika ekuthenini kumele angivakashele endlini yami la engangiqashe khona. So afike, mind you kwakuzobe nje ngiqala nje u-12 sex. Ngeke ngisho ukuthi nomfana ukuthini to have sex nje, it was my very first time. Okay, afike ngangazi nokuthi kumele kwenze njani ukuthi wena ekutheni but umfana nje uyena he let me. Okay, kissing waze kube ukuthi nje size siyafika nje down and ngafunga ngagomela emva kwaleyo sex engayenza ngalona ngathi yo I would never do this again. The way it was so painful. Hey Jesus. Yazi ngithi mangicabanga manje ukuthi hey into engayisho ukuthi ngeke ngibuye ngiphinde. Ngisho ukuthi inkosi ungixolele sibe sikhuluma izinto esingazazi ngoba manje. So and akuphelanga ngisho u10 minutes we penetration umfana akaze aqhame ngisho ukuqhama cause it was so painful. Ngamtshela ukuthi no, sengi right. Hayi wangincenga ngamtshela ukuthi no, sengi right and kwakuyisebusuku ngathi it's fine ungalala kuze kube yisekuseni ayikho inkinga cause wayesihamba ekseni. Kangothi wadina wahamba nje ebusuku and ngasekhaya semakhaya kukho indaba ukuthi mhlawumbe uzogibela uyofika cause I think kwako 10 11 kanje wayezowokha anqamule emahlathini nje ahambe aye kubo cause kwaqhelelene if uhamba ngemoto it's about 15-20 minutes away from 20 to 25 minutes away from la engangihlala khona mina. So wahamba kwaba ukuthi asikhulumisani for days. Emva kwalokho kwaphinde kwawuyena futhi wangincenga washo ukuthi uphathe yami ngento eyenzakalile but uyaxolisa uma ukuthi ungilimazile and stuff but uyangithanda uyafisa ukuthi asiqhubeke kwathini and ngaleso sikhathi ngangasafune lutho nje. Ngasafune lutho ngamtshela ukuthi okay it's fine, singaqhubeka sijole but then sex bandla no ngiyaxolisa mina ngeke ngikwazi ukuyizwisa ubuhlungu kanje. Hayi okay, silokhu nje kube ukuthi siyayiqhuba nje sesijola nje efonini kuphela. I remember cause bengumuntu I never mentioned this ukuthi bengumuntu wenkonzo nje kakhulu, hayi ukuthi ngiyena namanje cause ngiyakholwa impela. So ebilokhu ngihlupha lento okay ngiyakwenza but kuleke kungihlupha ukuthi okay how come ukuthi uNkulunkulu angavumela into ekanje kumina yet ngimkhonza kangaka. So I prayed about it, ngathandaza ngincenga uNkulunkulu ukuthi uma kuwukuthi this is against your will ngiyacela ukuthi ungishintshe ngiyeke, I wouldn't mind cause ngangakhulekeli okunye ukuthi mhlambe ngiyangimtshela ukuthi okay ngoba ngikhonza wena and I know only you as my God and your word says this is against you. Ngathi mawukuthi ngempela awukufuni ngiyacela ukuthi ungishintshe. Ngiyafasta ke mina ngiyazi ngifasta. I fasted for 7 days. Ngifastile, it was 3 days dry fasting. Ngingaqala ku Monday ngangingadli lutho nje for these 3 days ngingaphuzi. Then from Wednesday ngaqala ngiphuza amanzi or ngidle uswidi up until uSunday ngifasta, ngikhulekela kona lokhu but still akwenzakalanga lutho. Ngiyakhumbula ukuthi khona abafundisi about 2 engakhuluma nabo abangasekhaya that I used to go kwisonto leli langasekhaya cause mina ngikhonza Faith Mission, sasivakashelana emasontweni laba bafundisi laba base Remnant Fellowship Church. So
ngakhuluma noyedwa wabo, it was Pastor Nkomo. Ngikhuluma naye ngamchazela ngambikela ukuthi kanje kanje, basho ukuthi angibona ngitshela ukuthi ngithandazile uNkulunkulu but akwenzakali lutho and le mizwa engiyizwayo ngiyabona ukuthi I'm not a man mina ngokuphelele ngikanje, but this thing it is against the will of God. Senze njani mekunje? Wathi hayi sizokhuleka, uyakhuleka mfundisi uNkomo cause kuningi asekukhulekelile izimo zabantu like kushintshe. Okay, athi sizokhuleka uNkulunkulu uzokusiza. Okay, wangikhulekela umfundisi uNkomo, wangikhulekela umfundisi uNgesi, Ndelani Ngesi, but still kwangenzeka lutho. Okay, up until okay ngiqede isikole and come back this side kaMakhutha kuma wami kuthe ngaphinde ngahlangana nomunye ubaba umfundisi umsakazi futhi, so bengisiza kwizinto ze-radio isikhathi esiningi ukuthi ngihambe ngiyo-observer emsakazweni ukuthi kwenziwa kanjani kanjani, cause I love radio kakhulu mina. I'm a radio presenter by the way. Okay, ngikhulume naye futhi like ngixoxela nje, hayi-ke uyabazi ngabefundisi kanjani ukuthola ukuthi hayi ayikho into kanjalo nje, uNkulunkulu uzokusiza sothandaza thina uzosizakala. Okay, kube yikona ukuthi hayi ngibona ihambe isikhathi kuthe ngo-2016 2017 I took a decision yokuthi okay ngiyabona ukuthi ngikhulekile and lento iyaqhubeka and mina angithandi ukuphikisana nentando kaNkulunkulu ngoba bengikhuleka khona leso sikhathi ngathi since uNkulunkulu ngimthandaza kangaka angeke aze ayivumele into e-wrong ukuthi angiqhubeke nento e-wrong. I decided to contact uBhuti Thulani Mkokstad, motivational speaker. Okay, uphinde aluleke. Okay, ngaya kuyena ngakhuluma naye ngambika nje udaba lami lonke kuyena. Wayesasebenzela la ku Street, khona i-office lakhe ayesebenzela kulona lapho. Okay, ngikhulume naye. Okay, athi ngimchazele nje ngami konke kwami, hayi ngimchazele ngikhulume naye bese athi wena ufunani? Wangibuza njalo wathi wena ufunani, yini ofisa mayenzakale? Ngathi mina ngokwami cause ngihlukumezeke kakhulu ngenxa yale mpilo lena and of which nami ngi-understand ukuthi kwenzeka kanjani. Ngithandazile uNkulunkulu ukuthi akangishintshe ngibe umuntu wesilisa ngokuphelele-ke at least, or cause he's a God of miracles. Ngathi into ngabe uyayenza uNkulunkulu cause I'm enjoying to be a woman. If kuthiwa ikhona imiracle ongayenza ukuthi uvele ungenze unguqule ngibe a complete woman. Wathi uThulani Mkokstad into yena ayikho into engangisiza ngayo ukuthi angiyenze kunalokho, I should just accept myself as I am. Lokho engizizwa nengiyibona ngiyikona ikona okuzongilapha emphefumulweni nasengqondweni, dada nokuthi mhlambe ngifune ukushintsha izinto engengikwazi ukuyishintsha nokuthi ngimane ngifuna impendulo mhlambe ngeke ngize ngiyithole, just ukuze ukuthi ngibe nempilo e-right, nempilo ephephile, ngenze into ehambisana nami ngokomoya nenhliziyo yami nomqondo wami. So that's when I decided ukuthi okay, I will no longer fight this. Ngizophila ngale ndlela engizokwazi ukuthi ngiphile ngayo. Then I met umngani wami lo 2017 loyo uSibulele, was gay, kwaku roommate wami eflatini, sahlangana kanjalo sazwana. So ngiye ngisho ngithi uNkulunkulu indeed abanye abantu ubeletha ngepurpose empilweni yomuntu, cause I am who I am today because of uSibulele. Ungisizile kakhulu ukuthi ngizi-understande, ngizazi ukuthi ngubani, wangisiza ukuthi ngizamukele. And wangisiza cause yena wayengibona ukuthi uyangibona ukuthi cause ayisho ukuthi nangendlela thetho wakhiwe ngayo nomuhle ngayo uthi ungaphileli abantu. Uma ngabe uzizwa ukuthi ukanje iba kanje, muzizwa nje ukuthi umuntu wesifazane, just be a woman that you feel you are. Ungaphileli abanye abantu, omunye umuntu ngaze akwenzele lutho. So kukona konke uSibulelo like wangicathulisa kangangokuthi ngagcina nami ngingasasabi uthola ukuthi sengihambela mina bengavamile ukugqoka izinto ezimfishane, bengigqoka ukuthi ngizogqoka amabhloko amade ama-skinny jean kanje. Okay, ngaqala-ke manje ngathenga ama-bum short, ngalokho ama-bum short ngangihlala la e-town eflatini. Okay, ngathenga ama-bum short, ngaqala ngathenga i-Kate ngiyigqoka la e-town. Okay, ngabona ukuthi lento lena angifuni ukuthi mhlambe cause uma esizwana naye kakhulu mhlambe agcine
esezwa ngabantu. Cause kokunye ngibe ngiphoste mhlambe nako Facebook, ngamcela ukuthi ngicela sihambe siyodla lunch, sihlangane eGalleria Mall. Okay, avume cause into yaqala la ngangiplena ukwenza i-21st yami birthday celebration. So kwakuzobe kukhona abangani bami, lonke uhlobo labangani bami kuleyo 21st, noma wayezobe ekhona and some of my family. So ngathi lento le ukuze izohamba kahle, ngingabi nenkinga nakule party le ngizoyenza, angibiza uma ngihlale naye phansi sixoxe. Ngamcela ukuthi cela ukukhipha sihambe sodla out, ngangamtshela ukuthi kumayelana nani. Sahamba saya eGalleria Mall, sa-order, sadla. Kuthe because wayeloku ebuza ukuthi hawu yini ongathi yazi njengoba ngikubizela kukhona into engifisa ukuthi asixoxe ngayo. Athi yini le? Ngathi hayi sizoxoxa sidle kuqala, sidle. Kuthe mese siphakathi nakho ukudla ngimbuze ngithi ma uyangithanda? Athi yes ngiyakuthanda. Ngithi because ngambuza njalo ngathi ungithanda unconditionally noma ngathiwa yini, sengenzeni, sekwenzakaleni ngekuze ungilahle, uyangithanda? Athi uma ngiyakuthanda. Athi yini kanti ukwenze njani, ubulela umuntu yini? Ngithi ngiwangibulalanga muntu. Athi pho kwenze njani? Athi khona umuntu okuhlukumezile. Ngithi cha. Athi yini wenzeni? Yini kukhona umonakalo wenzile khona ubheke? Ngithi nangenza ngalutho. Bese like kwaphela isikhathi ngingazi ukuthi ngizomqala kanjani. Athi hayi Theto uyangisabisa ke manje mina, kwenze njani? Ngibuza imibuzo kanje ngathi ungathini uma ngase uzwe ukuthi ngigay? Wathula wathi hawu usho kanjani? Ngathi noma ungezwa nje kuthiwa ngithandana nabanye abafana. Athi hayi. Wathi nje hayi angiyazi ke leyo. Ngathi cause into kahle kahle ngikubizele yona lana namhlanje ukuthi ngikwazise, angifuni ukuthi uzwe ngabantu. And wathula isikhathi eside, wathula. Ngamuzwa sethi ewu hayi, ngambona ecebe inyembezi. So mekacebe inyembezi athi ubuza ukuthi hawu kusuka nini? Ngithi mina hayi ever since ngikhula mina bengiloke ngizizwa kanje. Athi ngithi wena bungakaze unothise lutho yini? Athi kona bengiye ngibone futhi ngiphinde ngizwe nangabantu bengitshela ukuthi awubuke ingane yakho. Uthi kokunye benginganginaki ngoba ukwenza, bengithi ukwenza nje ngoba unothando lakho, cause ekhaya bengipheka mina ngicleana ngenza yonke into. Like waphatheka kabuhlungu. She broke down kangangokuthi abuze ukuthi awu cause imina uma agcina ekhaya, so obhuti bami abadala, ingane yakhe intombazane yashona, angiyazi ngisho kuyazi usisi wami omdala. Obhuti bami akekho noyedwa benengane abadala kunami, akekho benengane. Baphila nje, bephila nje impilo nje engekho serious. So wathi awu bese kuwena ithemba lami lokugcina, kushuthi mina ngizoze ngife ngenawo umzukulu. Ngathi and I told her this ukuthi yazini mama, noma ngathiwa asithi angikho gay, if uNkulunkulu bengakwabelanga ukuthi ube nabazukulu, ubungeke uze ube nabo, cause bakhona abantu abaphila impilo e-straight, babafisa abantwana but ababatholi. Like akazange ukuthi athi ngalelo ngasho bathi inzima lento engimtshela yona, kona ube nakho ukusola kuyikona ukuthi ubengafuni ukuyitshela ukuthi kuyikona. Athi kodwa sengizothini emndenini, ngizothini ebantwini, mebengibuza ngizochaza ngithini, ngizoyithini komakhelwane lento. Ngamtshela ukuthi akukho kumele ukusho. Mina ngamtshela ukuthi futhi kuyimanje mina nginendaba nomunye umuntu la emhlabeni, umuntu enginendaba naye uwena, ingakho ngithe angifuni uzwe ngabantu. It's about time ukuthi ngigcine sengitshela nami ukuzwe kuphuma kumina emlomeni wami ukuthi ngiphila impiloni. So kuhambe isikhathi because bengaka cross dressing ngalokho. Okay, kube ukuthi hayi ungizwile na but akakamkelesho kona ukuthi hayi akayizwa yena lento ukuthi kwenzeka kanjani up until okay ngifike ngokunye I was wearing a makeup. Uzothi hawu
kanti manje futhi usufaka ne-makeup, kumele ufake i-makeup. Ngathi yes, this is who I am. Ngaphinde ngahlala naye phansi futhi ngamchazela ukuthi ngikanje kanje kanje, ngizizwa kanjena, so ngiyacela ukuthi uzame ukuthi ungi-understand, uzame ukuthi ukwamukele, ukwazi ukuphila nako, cause nami ayikho into engingayenza ukuthi ngikushintshe lokhu engiyikona ngiyikona. So akekho umuntu omunye ngike ngahlangabezana naye ne-challenge naye kakhulu emndenini wami. Kangokuthi ngiyakhumbula kababa-ke after u-matric wami bengasajwayele ukuya kakhulu cause I lost my stepmother, umuntu okwakuyena wayengikhulisa, unkosikazi kababa. So kwase kunzima kumina ukuthi ngiloke ngivakasha cause sasisondelene kakhulu, sasithandana kakhulu naye. So ngiyakhumbula ngokunye my first time ngifika ngigqoke ama-heel cause ngangijwayele ukuyigqokela ama-skinny jeans njengoba ngisho ukuthi ngokunye ngathi okay, this time around ngenza nje i-makeup yami, ngenza ubuso, ngashaya ibhuluke lami, i-skinny jeans sami, ngashaya i-boot heel yami, ngiyahamba ngemakhaya njalo mind you. And uma wangibuza ukuthi cause yena bese qaqile eseqala-ke manje uthi hawu, bazothini kini, uthi wake waya konje bayakwazi nje. Ngathi mina angikaze ngikhaya nginje, uthi pho bazothini, suka wakhuluma-ke bona nabo. Ngathi angikaze ngikhulume nabo, ngizobona uma ngifika ukuthi bayangiphosha yini, babenze njani. Okay, ngahamba futhi ngaya ekhaya, ngafike kwaba right, no one said anything, akekho akwangibuza lutho. Kangokuthi namanje njengoba nje ningibona ngingahamba ngekhaya ngifike ngigqoke kanjani, like i-most yomndeni bakhombisa ukukhululeka, bavulelekile, akekho owake wangijaja ngokuthi ngiphila mpiloni kanjani. And futhi kunjalo akekho engake ngahlala naye phansi ngamchazela, ngambikela ukuthi okay, ngiphila impilo kanje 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 kanje, of which angazi noma bamukelile noma mhlambe bayasaba ukubuza noma kwenzakalani, bakhona abangakangamukeli. But ngihlezi ngisho ukuthi mina umuntu ongayikhulumi nami into, ongakhombisa ukuthi unenkinga nami, anginandaba. Mengabe ungakusho mina lokho, anginandaba, anginamsebenzi, as mina ngizokuthatha ngendlela engikubona uyiyona. So injalo nje indaba. Engingakusho ukuthi okay, ubhuti wami lona umuntu obuhlaza kakhulu vele. So akakaze like angisukele nje kube ukuthi uyangisukela about me being a transgender or about me being gay. So kuye ukuthi mhlambe mekukhona ingxabano ekhona, cause ukuhlaza kukancane ingxabano isuke mhlambe phakathi kwami naye. Uthola ukuthi mhlambe ngisuke ngikhuluma or usuke exabana noma mhlambe kanjena. Mengithi ngiyakhuluma kukhona umuntu exabana naye, mengithi ngiyakhuluma iqale lapho kindawo, uthola ukuthi mhlambe usazongithuka about me being gay, kahle isitabane, wahlula ukuba indoda, kwaba ukuthi. So ngilokho nje-ke nami ngimthuke ngiphindisele back, okuwukuthi enye into engayitshela yona ukuthi umuntu ongangenzeli lutho mina anginendaba naye. So ngamtshela kaningi ukuthi mina ukungithuka ngokuthi ungibize ngesitabane and all that akungisebenzeli, akukho la engilimala khona ngawe, akukho la engizovimbeka ukuthi ngiye khona ngenxa yokuthi ungibiza ngesitabane. Because ngaze ngambuza ngokunye ukuthi ukuba isitabane kwami ukuhlupha ngani wena, yini uhlupheke kangaka ukuthi mina ngisitabane? So I really don't understand ukuthi namanje umuntu ohlupheka nge-sexuality yomunye umuntu ukuthi imhluphe ngani. Cause ngiyamtshela ukuthi mengathiwa ngibala wrong bakho, izinto ezi-serious ezilonke ozenzayo, they nothing compared to le sexuality yami ohlezi ungixeka ngayo, futhi angazi ukuthi iphutha liyini kuyona. So into kanjalo nje. And-ke into engixaka ngayo ukuthi siyazwana, yize singazwani kangako nomntaka makhozi, kwezinye izinto ayazenze ngiyabona ukuthi kahle kahle uthando lukhona. So kuyikona ukuthi mhlambe sinalokho ungaboni into esenza ukuthi sixabane kakhulu i-behavior yakhe.
cause mina nje ngizokutshela ngami angizwani nento ebhedayo nento ebheke eceleni. Umuntu uma ebheda nje ngiyamtshela ukuthi uyabheda 1 no 2 no 3 angifuni uyabheda. So yena mhlamba bese esebenzisa leyo opportunity leyo ukuthi angeke azatshelwe yimina ngiyistabani ngazatshelwe yimina. Kufike isikhathi I think bese ko 2018 kanje la sengizibona khona ukuthi no sengiqala sengigqoka izinto zabantu besifazane nami ngizizwa ukuthi okay I'm a woman. Hey ngakhumbula lo amzuzu la engangimpintsha khona amabele ami ukuthi kodwa uNkulunkulu wami ngendlela engase ngilifisa ngayo ibele ukuthi ngifuna ukubonakala manje cause bengigqoka obra ngifaka obra ukuze kubonakala ukuthi kube ngathi nginamabele ngisho ukuthi mhlambe if ngalesa sikhathi angwanqishanga ukuphila mhlambe ayizokhula kube amabele right but then kwahamba ngezwa ngu-Oram Pop-In, organization of which is a clinic also for abantu under LGBTQI+ community but specialize kakhulu kuma transgenders. So mangizwa ngo-Oram ngezwe ukuthi okay they offer hormonal therapy. So ngaqala ke nga-attend nale gama libaleka kodwa bengi-attenda khona ama-meeting ebeba khona nje ukuthi sizofundiswa ukuthi sikwazi ukuzamukela nokuzi-understand ukuthi ukwazi ukuyihlukanisa nawe ukuthi are you gay, are you transgender, are you intersex, yonke leyo nto sichazelwa nge-umbrella iyonke ukuthi kuhamba kanjani so that nawe uzokwazi ukuyibona ukuthi okay kahle kahle mina naku la engifila khona ngingadidiseki. So ungisiza kakhulu Oram ukuthi ngizazi nokuthi ngiziqhenye ngobumina nokuthi ngikwazi ukuyimela. So ngaba under waiting list nga-apply ukuze ngikwazi ukuqala ilokhunja i-treatment yama hormones. Ngibe kwi-waiting list for a long time, I think for about 2 years cause ngibe kwi-waiting list ngoba ngo-2021. So iminyaka more than 3 years. Okay, kangangokuthi ngize ngaqala amaphilisi ngiwaqale kulo nyaka ngo-June, ngaqale kulo nyaka May June. Amaphilisi nakhona ngingasawatholi khona ka-Oram, sekumele ngiwathenge la engawathenga khona because bebawa provide mahhala amaphilisi ama-hormones ka-Oram. So kunenhlobo ezothuza amaphilisi, kune-Estrofen ne-Sparaxine. Amanye amaphilisi asebenza as ama-blockers. So uma wathatha lamaphilisi ama-blockers they block ilokhunja ama-hormones omuntu wesilisa emzimbeni wakho ukuthi akanga-develop. So ukuthi intshebe mangabe ubungakaze ube nayo nhlobo intshebe they stop ukuthi intshebe ingakhuli and they block i-masculinity emzimbeni wakho lawa ama-blockers. Then ama-Estrofen yona i-producer ama-hormones umuntu wesifazane emzimbeni kanjengokuthi uzoqala-ke manje ukhule amabele, uqale ushintshe ube feminine, umzimba wakho ube more feminine, ureduce ama-muscles and ukwakhe ayakushape ukuthi okay umzimba wakho ubonakala ukuthi no this is a body of a woman. So asebenza kanjalo lawo maphilisi. So and they told us besitshela ngamaphilisi ukuthi la maphilisi aya nangokumzimba wakho ukuthi mhlambe ubusu how feminine or how masculine you are. If kuwukuthi you are very masculine, la maphilisi athatha isikhathi ukuthi asebenze, they can take even years. But mengabe kuwukuthi vele ufeminine, umzimba wakho nje vele awakhela ukuthi ungathi umuntu sayashesha. So mina ngiqale normally kuthiwa umehluko ubona after 6 months kanje usuwaqalile ukwasebenza. Mina ngiqale May June ukwasebenzisa, but then ngawubona umehluko ukuthi okay nokhona la sengibona khona nazi iningi ziyavela cause umuntu idayetha kakhulu yona le okay. Kwaba into kanjalo. I don't know if I'm leaving anything behind. So yeah, ukukhula kwami ngisemakhaya eHardinge. So stepmother sami ngendlela esasizwana ngayo kangangokuthi most yabantu bangasekhaya cause ngifike ngo 7 years khona
bangasekhaya, they didn't know ukuthi akuyena uma wami ongizalayo. Kangangokuthi ngiyakhumbula khona ilanga ayifike ngalo esikoleni e-high school, abantu babaza ukuthi siyafana. So ayibuka kanti ufana kanje noma wakho. And they were so shocked mhla ngibatshela ukuthi yazi ukuthi kahle kahle i-stepmother sami lesi, but ngendlela engithanda ngaso and ngihlezi ngizwa like kuma-radio, social media, abantu bebabaza indlela i-stepmothers ezibaphethe kabuhlungu ngabo ngayo. So mina I've never experienced that empilweni yami. Lo mama wayengithanda as her own child. uMacebisa, may her soul rest in peace. So ngeke ngisho ukuthi eyintweni engiyibala njengeyibusisa uNkulunkulu angibusise ngazo empilweni, ungibusisa ngalo wamzali, of which kwababuhlungu ukuthi washona just after my matric. Ngingasakwazanga ukuthi ngimenzele something just to say thank you ngendlela ongithande ngayo, ngendlela ongikhulise ngayo. So lento yenzeka nje ngikhulela emndenini omkhulu njengoba bengisho ukuthi ekhaya nje kunemizi eminingi, baningi obaba kubo nodadewabo. So there was abanye ngangeke ngibone like I won't mention names, stepmother engangibuka ukuthi lempilo engiyiphilayo ngikuleli khaya ngihlala nomzali ongangizali, mengibuka eyabanye it's very different. Ngize ngisho uma ngithandaza uNkulunkulu ukuthi ngaze ngabusiseka, cause ngiyayibona lento abantu abahlezi bekhala ngayo, ingane ezihlukumezayo zihlukumezwa i-stepmother, but mina angiyi-experience yet, ngiyibona yenzeka nala eduze. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Ngiyafisa ngazi ukuthi bangaba baningi omama abafana nalo mama lwayana. Engingakusho nje ukuthi sabantu sonke sabakaNkulunkulu, and sabantu sonke sizalwe abantu. So uma ngabe umzali enengane which is gay or transgender or a lesbian, akangaqale asole ingane kuqala. Okay, mengabe kuwukuthi uyayinyanya lengane or akayifuni lengane, uyayisola, uyayiquestiona ngakho konke, uyayihlukumeza, why angabuyeli kuyena ke mhlambe ayisole yena ukuthi mhlambe mina yini wrong, mhlambe yimina onenzalo embi, mhlambe kwaqala kiseka mina, imina obe wrong cause lengane ayizalanga okokuqala. Enye into ngiyafisa ukuthi abazali bethu, but we are trying, ama-organization esingaphansi are trying very hard ukuthi educate imiphakathi yethu, cause into engizoyisho okokuqala mina ngokwami, ngokwempilo engiyiphilile ngikhula futhi, akekho noyedwa umuntu ongakhetha ukuphila lempilo. Ngeke ngiphike mhlambe bakhona, but mina if it was for me ngangeke ngize ngikhethe lempilo. Akumnandi ukuhamba uthukwe, akumnandi ukuhambe ubizwa ngamagama, akumnandi uthi uyangena na ku Facebook ubona ama post wonke they show i-hatred. So akekho umuntu ozithandayo kahle ongakhetha lempilo. Into engithanda ukuthi abantu angathi bangayi-understanda kwesinye isikhathi nabazali ukuthi ezinye izinto asiyikhetheli. It's fine, kungabukeka ongazi ukuthi siyikhethelile, cause angithi siyaphila sikhululekile, cause ekugcineni kwakho konke akumnandi futhi ukuba ijele lempilo yakho, cause manje angithi yazi, I'll tell you this, baningi like ngingathi u-80 or 90% wabantu la emhlabeni ba homosexual, cause yabona ngendlela ababaningi abantu abathembekile ngathi uma ubabuka ubone ukuthi hayi labantu laba ba-straight, but izinto esibhekana nazo. So thina esikufelayo kakhulu kusho ukuthi ingoba siphila sikhululekile, ukukhululeka kwethu esikufelayo kuze kubo ongazi ukuthi siyazondwa ngalendlela yethi. Baningi abantu abaphilayo la, uthola ukuthi nalabantu aba-homophobic, abathi ba-homophobic, uthola ukuthi bazwana nabo labantu bawophuza, mhlawumbe bayimindeni yabo bakanje nabo ababazondi. Ngoba yini ababaza ngithi bona kuzozondwa thina esiphila obala. Mina ngathuka
umhlola ngaze ngayitshela nokuthi into eyangenza ukuthi ngiqine okholweni ngikholwe nje kakhulu, ngazi futhi ukuthi angikholelwa omunye umuntu, futhi ngizama uku-avoid ukuthatha yonke into esho omunye umuntu othi uyakholwa. Ingenxa yokuthi ngihlangabezile nazile nabefundisi or abantu iy'nceku zaNkulunkulu ezikholwayo ezihlonishwayo evangelini ezimkhonzayo uNkulunkulu, but abantu abebeza kumina bengishela nami ngize ngibe shocked ukuthi ngathi bengithi uma ngithandaza uNkulunkulu ngithandaza ngithi ngicela uNkosi uzungiphe ukukholwa okufana nokaSibanibani, but ubone ukuthi nalokushela umuntu azokushela ngawo uza nokungcola, ungcolile, ukukhuluma amanyala. Yet abantu siyathuka mihla namalanga, thina sithukela impilo esiyiphilayo. Ngisho ngithi labantu ababaphrezayo abalapha phezulu kube bayawazi amanyala abawenzayo. Yabona mina ngokwami mengathiwa nje ukuphenduka izinto, yazi baningi abantu abangavela obala ngendlela, because yazi kukhona nepost engeke ngayenza recently on Facebook ngenxa yalento le yangizwe susongizwe ukuthi because bengibona most yabantu bekhomenta, the next comment they were drawing ngathi besho konke abakuthanda. Ngayiposta ngenzela ukuthi abayibone abantu, ngasho ngathi mina ngike ngibone ngisho oyedwa wenu owakwangishela, cause ngiyababona abanye abangani bami bezokhuluma eceleni ukuthi hayibo, yazi even uSibanibani, kodwa uSibanibani sayesalala naye ukhuluma nje. Ngasho ngathi mina ukube bekuyimina ngayipost ipost ngasho ukuthi mina uma uzazi ukuthi wake walala nami, uma uzazi ukuthi wake wangishela or said something, or sake saba ne one night stand or something, wakhuluma udoti, nasi I'll show you, ngizoku-expose, cause isikhathele yazi baningi abantu esengababhlokha ngabakhipha nasempilweni yami, uthola ukuthi mhlambe besike sazwana or umuntu bekwangishela besike saba kwe-relationship nayo, but ngithi ngezwe ngokunye mhlawumbe usesho nasty things about gays and transgenders. Ngiyaphuma ngumuntu ngiyamtshela futhi ukuthi ngiphinde ngibuze ukukhuluma lo doti lo, ngizokukhombisa. So nje kuningi abantu engingakusho nje ukuthi engathi abantu bangafundiseka, mebefundiswa bafundiseke. And another thing, asifuna ukuthi nis-understand, sifuna ukuthi nazi ukuthi sikhona, siyaphila sabantu ekugcineni kwakho konke. Umuntu nomuntu uwumuntu, ukuthi uphila mpilo yini uwumuntu, kodwa kusala ekugcineni sabantu nje and siyaphila sikhona. Hey, yabo mengithi baningi, Nkulunkulu wami. Yo, hi guys, yazi ngize ngibuze, cause yabo ngathini sinebhadi thina esama transgender, cause othandweni sifuna umuntu wesilisa, like indoda. Angikwazi mina ukujola nomuntu engibona ukuthi nami engakwazi ukubona kahle ukuthi uma engakephi. So mengabe ngijola ngifuna indoda, ngibona ukuthi indoda le indoda, but inkinga manje lamadoda lawa imost yabo laba abekho abaningi abaphila ngokukhululeka, baveza ukuthi okay mina ngiphila lempilo, but still ngiziveza as indoda. Angifuni indoda engizothi mengithi oh night, oh no, ngifuna indoda nje kube indoda, because I am a woman at the end of the day, ngumuntu wesifazane. It's just that nginiphipi nje qha, Nkosi yami uNkulunkulu, ngazi ukuthi wayengigile ngani, kodwa nje ekugcineni kwakho konke ngumuntu wesifazane, and ngine choice, ngine preference yami ukuthi ngithanda umuntu kanjani. So baningi. Kuningi, yabo ngithi mengixoxa mhlambe nabanye osisi bami or abangani bami, ngithi mina mhlambe ngabe kade ngashada, mhlambe ngaba nomuzi wami or ngikude kabi nempilo, mhlambe ngenxa yelokhu nje. Yabona baningi even abantu besilisa esengijole nabo singakabonani ukuthi sigcine sesihlangana, uthola ukuthi nginenhlanhla, angazi futhi ngilingweni, nginenhlanhla nje ukuthi ngishelwa ubhuti aba right nje, obabonayo nje aba right. Babona kukhona omunye, I will say this, esengibuya ngisho nasemzini wakhe, ubhuti osebenza kahle nje nomuzi double story, owangibona ngisestobhini, ngangilinde i-taxi, bangipha lift ngeThekwini, naye acela lokhu nje number, si exchange ama numbers, kube yilonto siloke sixhumana nje efonini, siloke sixhumana efonini up until afuna ukuthi ngimvakashele
ngaya kwakhe futhi emzini wakhe, ngamvakashela, sahlala, saxoxa. Kwaba ukuthi wathi mesefuna ukuthi asihambe ngabika nje into ephuthuma ngathi yazi ngeke ngikwazi ukuthi namhlanje sesiyabonana ngiyaphuthuma vele kumele ngibuyele ekhaya. Okunye futhi siyaqala nokuhlala nje kanje sobabili after kade sazana vele besisazana sikhuluma efonini, but sengiyaqala ngiyafika ngiqala ukuzokuvakashela sesiyalana ngitshela ukuthi no, ngeke ngikwazi ukuthi silale namhlanje singabuye sibone futhi. Okay, kube ukuthi hhayi angiphindise futhi ekhaya, kube leyo ndaba siloke siqhubeke sixhumana kangangokuthi kuze kufike elinye ilanga ngibona ukuthi yabona la izogcina ijampile. Hhayi ngamtshela ukuthi hayi mfethu kanje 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 kanje. Hhayi angangikholwa athi hhayi kushuthi indlela engimkapa ngayo kushuthi angisamfuni, athi ayikho leyo nto, akekho umuntu omuhle kanje ongaba isitabane. Ngithi mina honestly athi hhayi yena ukholwa ngokubona. Ngithi hhayi ubona ini, athi angishuthe nje singenza sami, ngimtshela ukuthi no, I can't do that. Hhayi abe sethi okay ucela ukungibona-ke okokugcina before. Hhayi afike futhi apake ngasekhaya sixoxe isixoxo, asho ukuthi nje okuba ngempela ngiyamncisha yini ithuba, ngitshela ukuthi no, kwangempela into ebengikutshela yona ukanje kanje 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 kanje. Up until ukuthi asho futhi uthatha ngithi ngeke ngikwazi ukukuvezela but ngingakuthintisa uthinte uzwe. Okay, athi mithi athinte. And he was like wathuka, he was so shocked. Wabuza ukuthi kwenzeka kanjani, wathi pho ngoba nawa nje amabele khona amabele. Ngaleso sikhathi ngangisajwayele ukufaka obra, ngamtshela ukuthi no, akona amabele ngiyifakele nje obra, amabele anginawo. So kwaba ukuhlukana kwethu, but then kukhona umfana nje sagcina sesijola naye bakithi Nkosi yami, naye sahlangana on the groove nomfana. Okay, kwaba ukuphuzwa kwayileyo nto leyo, umfana ngithingele ungithandile kangangokuthi sa-exchange ama-numbers, sagcina siloyo sikhuluma, asho ukuthi usafuna ukuphinda ngibone. Hhayi kuba ukuthi athi uzobe edlula ngasekhaya, uzothanda ukungibona adlule ngasekhaya. Hhayi angibona ngishela izinto engiphathele zona, aqhubeke siloyo siyaqhubeka siyakhuluma efonini kuze kube ukuthi athi ufuna ukungibona-ke manje ucela ngimvakashele. Hhayi ngiqale lapho ngimtshela ukuthi hey bhuti ngiyaxolisa kodwa kukanje kanje kanje. Athi naye basho into efana nomuntu athi akakholwa. Ofuthi kokunye sengiye ngibabuza abanye manje ukuthi hey nina umuntu wesintathu ngiye ngisola ukuthi umuntu wenza ungazi ukuthi akaboni kanti uyabona. Ayasho ukuthi akakholwa. Hhayi bese ukuthi hhayi siyabonana, athi hhayi angifike sibonane, hhayi abone nangempela. Abese like sahlala isikhathi eside nje ngasho ukuthi emva kwalokho abesasho ukuthi kuqale mina ngithi hhayi kodwa phela uma ukuthi ufuna sidame singazana. Athi hhayi bo ngeke kanjani, ngithi hhayi singazama uma ukuthi uyafuna then uzobona ukuthi kuyahambiselana yini nawe noma kuhambiselani nawe. Hhayi okay kwenzeke siyenze indabandaba, hhayi ubhuti wabantu abe right. Sajola almost for 2 years nalowo bhuti loyo sesijola, umuntu engibone ethi angathi. And ngithanda ukuxolisa, I'm sure mhlawumbe baningi abazoyibona le podcast lena ukuthi baningi obhuti Nkosi yami ngizidlile izimali zabo abanye cause besigcina ngokubonana emafonini. Uthola ukuthi besihlangana eklabhini osihlangane la esihlangane khona engibona emgaqweni exchange amanamba. Uthola ukuthi sigcine obhuti bangisendela ama-airtime, bangisendela iy'mali mhlawumbe umuntu ngoba phela umuntu uyapostola ukuthi uposta ukuthi ngihalela ukuya olwandle, ngihalela ukuthi ngihalela ukuya eGroovini, ngihalela ngathi ngadla ukuthi umuntu athi hhayi mama akhuleka ngizokufakela. Hhayi ngiyidlile iy'mali zobhuti la emnyango Nkosi yami. So mese nibona kunjalo nje nami bengazi ukuthi ngizonitshela kanjani, kodwa-ke ngoba seniyabona ayixabene kodwa mebefuna ukuzwa beze Nkosi yami sixoxisane sibone ukuthi mhlawumbe isoulmate yami ikubona labo. So yeah, that's how it is. So up until 2017, so ngahlala from 2014 to 2017 ngize ngiphinde ngiqale phansi. So I remember this day I was drunk, so ngisuka kwi-Groove nomfana kwakwi-One Night Stand sagcina Nkosi yami sesijola naye futhi lo mfana lo, I can mention his name because he's not in closet, Mnqobi ase-Chesterville. So hey so kwakwi-One Night Stand wangifica eGroovini ngigroova. Okay kube ukuthi hayi sihlale kube mnandi, then ngahamba naye uMnqobi
kwaba why not standing. Okay, kusho ukuthi salala-ke ngiphuzile hayi ukwalaleka, then emva kwalokho bese mengabe ngilala bese like kuba buhlungu mhlambe ngenkathi umuntu esafaka kube buhlungu, then the more eqhubeka kugcina sekungcono, but yabo manje awu ku-right. Akukho buhlungu, like ngeke ngitshele abangani bami abamantombazane uma bebuza ngithi I think kuyafana nanginini umuntu ngenkathi suke breakwa cause nithi kubuhlungu, kusuke kubuhlungu ngoba usuke usaqala, so I think i-date ayifani kanjalo. I hope uphendulekile. Yeah. Enye into engithanda nje ukuyi-add nje ngigcizelele abazali, siyacela ukuthi bamukele iy'ngane zabo bayithande cause ezinye fuze ngabe manje sekuya-understand-eka cause ziningi manje iy'ngane esiy'bonayo ukuthi uyibona ikhula manje. Mina ngizoke ngichaze into, khona nami into ebengingayazi engike ngitshelwe abanye o-cousin sister bami ukuthi wena ukhuleka sakubona usamncane, kuthiwa wena uthi uma uyochama ugovoze, ungachami umile, sasibona nje ugovoze uma ngabe uyochama. So bona ukuthi wayisuka kudala lento. Nomunye u-cousin wami, ngimbiza ngo-cousin cause umshana kamalo wayengikhulisa, so washo naye ukuthi yazi wethethe, ngangiphosta i-post ku-Facebook cause ngixwaye labantu laba beloke bebuza imibuzo ukuthi kanjani kwathini siyakwazi, wena ubungagqoki njengentombazane kwashintsha. Washo ukuthi Thethe ungalokhu uzama ukuyichaza, siyakwazi thina. U-anti wayeke axoxe, shuthi uma lo engangihlala naye wayengibona ukuthi wayeke axoxe ethi uyakubona ukuthi uwumuntu okanjani. So ungachazi, thina siyazi ukuthi vele ekukhuleni kwakho ukhule uyilonto yona. So abazali abamukela ingane, siyacela uthando luqala ekhaya ukuze kuzoba lula mengabe umuntu ephumela ngaphandle, cause angikwazi ukuthi ngifike ngifeyise inzondo emphakathini ngibuye ngizofeyisa inzondo ekhaya ngingaluzwa uthando, cause asonanga lutho. Siyathanda, ukhona umuntu wakwazi nje ukuthi uthanda omunye umuntu. Yethi bona abazali bethu, abazali baney'ngane eziyigebengu zibamba abantu inkunzi kodwa bayithanda ukufa lezo y'ngane. Khona abantu ababulala abantu abaziwayo emndenini, omalume ababulala abantu abathakathayo, abanye uthola ukuthi bazi ukuthi usibani uyathatha, kodwa yet bavunyelwa abantu ukuthi babe khona emphakathini, bangabukwa kambi. Abantu ababulala abantu, umuntu aqolelwe, abantu abenza ukuba babambe inkunzi, bahlala nabo abantu. Thina ngenxa yothando simele sisondelwe lona. So siyacela sibambaneni, sibonisaneni uthando. Siyacabanga ukuthi konke kuzohamba kahle, soluke siqhubekile siliphusha ivangeli sami ukuthi abantu babone ukuthi nathi sabantu.